Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Nkosinophele. Ngiyabonga kakhulu for joining. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi subscribe, mangaba subscribe, like a video, share a video, ubuka ama advert maybe khona during other videos, something like that. You guys can ungayikhohlwa ile notification bell ezokusiza njalo ukuthi mangabe silahlela video then uzoba notified ukuthi silahlela video entsha, uzokwazi ukuthi uyibukeke. Ungaphothela you guys ama videos esiwa uploadayo, so put that notification bell on. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngithanda ukuthi sikhulumekelana ngodaba lolu kuthiwa lwenzeke ngaselusikisiki ngase I think it's in the Eastern Cape you guys, la kuthiwa kubulewe khona abantu abangu-17 akade behleli you guys ngathi bekuzoba ne-ceremony, mhlawumbe bekuzoba i-memorial service, kuthiwa bezoba nomsebenzi ngoba kukhona ababili abashona nyakenye, something like that, bese kuzokwenza lo msebenzi i-ceremony le esiyenzayo mangabe kukhona umuntu washona. I think yini guys, isikhumbuzo yini, something like that you guys. I think sibiza mhlawumbe ngendlela ezihlukile in English, but it is a memorial service mangabe kukhona abantu abadlula and then nizoyenza umsebenzi wokubakhumbula, into ezikanjalo guys. I think wona umsebenzi okade uzokwenziwa laphana, so kukhona imndeni kade umndeni ubuhlangene laphana you guys, manje ke sekuye kwadutshulwa kwabulawa ke abantu abangu-17 kulelo khaya lelo. Leyo ndaba leyo you guys ingiphatha otherwise, like mangicabanga nje ifamily yabona mangabe sithi sinomsebenzi noma kukufa noma kungamaduduzo into kanjani noma kumshado, do you know the number of family members, friends and relatives, njengoba umakhelwane, neighbors, people who come together? Imagine you guys bese kuyafika nje ababulali bafike nje bavulele ngendlamvu kudutshule abantu bashona. So in this case kubulewe 17. I'm like ngubani and for what you guys? Cabanga nje babehleli bekwabula wa2 last year, so la bebezokwenza umsebenzi amna ngithi ngamaduduzo something like that, ikhumbuzo angazona ubizo uthini. So yona into ibizo yokwenzeka lapha na guys, bebeziba nale ceremony lena, kwafika ke izigebengu zavulela inhlamvu kubulewe 17. Hayi bafethu noma sekushiwo you guys, hayi ubugebengu sebubuningi, it's too much. Ubugebengu is too much and it is beyond too much. Usho ukuthi mhlambe ngabe kukhona umuntu okwathela lo mndeni ofuna nje ukuqeda abantu, ufika kanjani abantu behleli bengumndeni uvulela inhlamvu ulale wonke umuntu, juthi bebezimisela ukuthi nje siyabulala nje, siyabulala futhi nje abanandaba siyabulala. Cabanga nje bafethu, hayi kuthi akusindeke lapha nosane, kodwa ngibona kwesinye story bathi 2 months, kwesinye story bathi 1 month, kusinde usane olunenyanga or inyanga ezimpili kudutshula kubulawa umndeni. Imagine you guys, no man bafethu kanti sekwenze njani emhlabeni, like really. So laphana lukhona udaba lakhona laphana kayisolezi bathi kufuna ke ababulale abangu-17 laphana ngaselusikisiki ngase Eastern Cape ngolesihlanu ebusuku ke. Amaphoyisa afuna ke uthula abasolwa ngokudubula babulala abantu abangu-17 ezehlakaleni ezimbili ezenzeke engobazana elusikisiki Eastern Cape ke ngolesihlanu ebusuku. Okhulumela amaphoyisa ubrigadier uAthlenda Mathe uthe bavuke ngezindaba ezingezinhle zokudutshula kubulawe abantu abangu-17. Emzini oqala uthe kubulawe abantu abane, akusindanga umuntu kulomuzi oqala. Esehlakaleni sesibili kunabantu abangu-19 ebebekade belele emzini ose is it NU2, angazi mhlawumbe ubiza kanjalo ukuthi NU2. Abangu-13 babo badutshule bashona, kusinde abantu abayisithupha okungabantu besifazane nowesilisa. Kushela ke lapha babo Mathe uqhube wathi ke ubanga nezibi ke oyedwa owesilisa osekhulile futhi osindela naye edutshula laphana, uveze nokuthi bekukhona ingane enezinyanga ezimbili ngesikhathi kuhlasela you guys ephume ingenami yocuke laphana, ingane iyise esibhedlela ukuze ithole ke ukunakekela okudingakalayo. Kusiphatha kabi okwenzekile kusho Brigadier Athlenda Mathe. Amaphoyisa athi abantu abangu-15 abesifazane abasocongiwe kanye namadoda amabili. Uveze ukuthi ukhomishana wamaphoyisa uGeneral Fanny Masimula usehlanganisa ithimba eliphezulu lamaphoyisa azophenya ke lezi zigameko. Njengamanje uthe bamatasa nomsebenzi wabo abaphenyi futhi kunamathimba amabili ochwepheshe bendawo yesigameko avele ePitoli ajutshwe ukuba ke ahlwaye izimpendulo. Kutshalwe ke inqwaba yamaphoyisa ukuza kuqinisekiswe ukuthi batholakala abantu abenze lobugebengu. Sikhuthazwa ukuthi ezigamekweni zokudubula esizibe khona ke kulesi sifundazwe amaphoyisa akwazile kubopha abasolwa, so which means
bona ukuthi nakulokhu bazozama konke kusemandleni ukuthi babathole abasola bababulale because ezigamekweni esezedlule abasola bayibatholakala asethembe nalaba bayatholakala because how dare you kill all 17 people. Udalule nokuthi kuyabakhathaza ukuthi namacala okubulawa kwabantu aphezulu laphana eEastern Cape uthele isifundazwe sivalwe ukubalwa nezintathu ezihamba phambili ke laphana ngamacala okubulawa kwabantu uma ke sekukhishwa ke izibalo zobugebengu. How dare you arrive and you kill all 17 people? Are you okay? Are you a satanic? Are you like njani mntakabawo? Uyenza njani into yokubulala abantu 17? Hayi guys, bekwenze njani bebethunyiwe noma mhlambe isitha somndeni noma kwenzakalani kulandawo ngoba no. Hayi guys, no. Leyanto le yabona lento le noma uyifunda nje igazi lakho livela ugcwala umzimba wonke like ubabulala kanjani abantu abangu17 ufike nje ngesibhamu sakho nje uvele uvulela inhlamvu. You do not care whether it's family members, neighbors. Yazi sometimes ey'ntweni ezinjena kuba khona nomakhelwane izinto ezikanjalo ke guys. You hayi abantu abasenalo uvalo hayi ngeke bafethu. Yabona le yona yaselusikisiki yangesabisa you guys. It's either sitha somndeni or something ngoba ngubani nje ongaze hayi bafethu. Ngasingajabulela usana oluna 2 months ukuthi alusindila lunanxeba lunalutho kodwa ke lusesibhedlela kwenza ukuthi bacheckishe yonke into ukuthi uright umntana kusinda ingane na 2 months asathembe noma wayusindi inkosi yami cabanga nje kuningi bakithi. But anyways you guys, udaba lwaselusikisiki luya trenda namanje even on Twitter, on Facebook. Lolu daba luya trenda ngoba luphatha abantu abaningi kabuhlungu you guys. Abantu bethe kwaqa kufika uvulele ngeinhlamvu ngathi ubulala impukane. Hayi guys ngeke kanti abantu sebaba njani. But anyways, angazi usho la kwa comment section, like the video, subscribe, share yabona ke mina. So bona futhi kwenye video elandelayo. Bye.